Indigenous knowledge systems means that as a black nation, we valued harmony amongst ourselves. Peace was one of our values. Subsequently, crime was not known. It came with the white man. Just imagine, sex was a taboo. Rape was unheard of. The first woman that was sexually assaulted by white people came from the Mtshali clan. Into ezazenzeka kudala kwakuyibo nje ubuthakathi bontombazi, kukuhlaselana, kukweshelana kanjalo kanjalo. Ake siboneke, siyaqhubeka nombuzo omude, inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukuvezwa kwabalingiswa. Sizodingida umlingiswa oyinkosi uShaka. Sanibonani balingani mabhunu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa UNtombazi, obhalwe ngu-A.H. Dladla, wahlelwa kabusha ngu-A.T. Ndlovu. Ubunjalo bomlingiswa oyinkosi uShaka. Le nkosi ivezwe njengomlingiswa ongayikhohlwa into eyenzeka isakhula. Singasho nje ukuthi inkosi uShaka ivezwe njengomlingiswa okwaziyo ukubamba igqubu. Inkosi uShaka ibambele uyise wayo omncane ogama lakhe lingumudli, ongumfowabo kaSenzangakhona igqubu. Umudli wehluleka ukuphatha kahle unina wenkosi uShaka, indlovukazi uNandi. Kwenzekani kanti? uNandi eseyintombi wabona uSenzangakhona okokuqala ngqa wenza into eyayilichilo. Waya naye ocansini wakhulelwa. Ukukhulelwa kukaNandi kwaba yinto engakaze yabonwa. Ngakho-ke abantu bebecabanga ukuthi unesifo sokuvuvukala kwesisu esibizwa ngokuthiwa yishaka. Ongoza wakho konke lokhu umudli. Phelelanga lapho. Umudli uyena owabeka usigujana esihlalweni sobukhosi, kanti khona indlalifa eyinkosi uShaka. Phela inkosi uShaka yayiyindlalifa, yebo, unina wakhulelwa uSenzangakhona noNandi bengakashadi. Kodwa inkosi uSenzangakhona yamthatha uNandi yamenza indlovukazi. Ngakho-ke uyena owazala indlalifa yasesiklebheni kwaZulu. Umudli wayengenaso sisodwa isizathu esamenza ukuba abeke usigujana, ngaphandle nje kokuthi wayezonda uNandi aphinde azonde imbewu yakhe okuyinkosi uShaka. Inkosi uShaka ivezwa njengomlingiswa ohloniphayo nolalelayo. Uhlonipha uyise wakhe kwezombuso, inkosi uDingiswayo. Phela inkosi uDingiswayo iyona eyamkhulisa njengoyise ngenkathi besaxoshwe yinkosi uSenzangakhona esiklebheni kwaZulu. Inkosi uShaka ibifela ngaphakathi. Yona ikholelwa ekutheni uma ulwa nesitha uthi ungasehlula empini bese uyasichofoza usibulale, ngoba uma kungenjalo siyobuya futhi njengenyoka sikushaye esithendeni ufenya. Kodwa-ke njengoba inkosi uDingiswayo yayisukhiphile umyalelo wokuba kungabe kusachitheka gazi, inkosi uShaka yazithola iphoqelekile ukulalela lowo myalelo. Nanoma inkosi uZwide isibulele uMatiwane, yona inkosi uShaka ikholelwa ekutheni uZwide makabhujiswe, kodwa yayazi ukuthi inkosi uDingiswayo ayizukuvuma. Inkosi uShaka iyalalela,
ithobele umthetho wenkosi enkulu enguyise embusweni. Inkosi uShaka yinkosi evezwe njengomlingiswa onobuhlakani. Inkosi uShaka iyafunda ezimeni ehlangabezana nazo. Yafunda esimeni senkosi uDingiswayo ngenkathi befuna ukuvukela uyise uJobe esiswini njengotshwala, sebefuna ukuthatha ubukhosi ngenkani. Kuleso sigameko leso, inkosi uShaka yafunda okuthile. Yafunda ukuthi akufanele ibe nengane yomfana, okuzothi uma isikhulile imbangise ubukhosi. Yingakho nje nakuNomagano ongumndlunkulu iyala iyaphetha ukuba uNomagano akhulelwe athole ingane yomfana. Inkosi uShaka ithatha ibeke ngalolu hlobo. Ithi amadlozi ayiqophela umsebenzi onzima wokubumba isizwe sakwaZulu. Ngakho-ke kumele ingaphazanyiswa amavukana ayo embusweni wayo. Iqhaza elibanjwe yinkosi uShaka ekuthuthukiseni indaba. Inkosi uShaka ingumelekeleli, yelekelela inkosi uDingiswayo. Ngakho-ke ingumlingiswa obalulekile. Inkosi uShaka yeseka inkosi uDingiswayo, imeseka ephila nangenkathi esekhotheme. Ngemuva kokukhothama kwenkosi uDingiswayo, inkosi uShaka yazila yaphinde yenza ihlambo. Njengoba inkosi uDingiswayo yafela ezitheni, yafela kwaNdwandwe, inkosi uShaka ibona ukuba kungcono kuyogezwa imikhonto ngegazi lazo izitha zenkosi uDingiswayo. Inkosi uShaka yahlela impi yaseGqokli. Izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Inkosi uShaka ivezwa amazwi ewashoyo aqukethe ukuthi iyamthanda unina uNandi, kanti futhi iyabathanda abantu abangamaqhawe abanjengoMudle. Ekufeni kwakhe uMudle wabonisa ukungakwesabi ukufa, wabonisa ukuthi akalona ivaka, wacela ugwayi wantongela. Wathi uma eqeda ukwenza njalo, tshela uZulu wonkana ukuthi inkosi uShaka iyoba yinkosi enkulu yakwaZulu. Ngakho-ke abantu mabaphume batshele isizwe sonke ukuthi le kuyoba yinkosi enkulu kunawo wonke amakhosi ake abakhona. uMudli wathi kwaZulu sekunenkosi manje endlula uZulu kaMalandela, okunguyena owazala abantu bakwaZulu. Uyalela aphinde agqugquzele abantu ukuba bayeseke le nkosi enkulu nangenkathi isilwa noNtombazi ongumthakathi kanye nendodana yakhe uZwide. Zonke lezo zenzo nalamazwi aqeda ukushiwo uMudli enza inkosi uShaka imbone uMudli ukuthi ubeyindoda isibili, ubeliqhawe loqobo. Inkosi uShaka iyambongelela, ithi uMudli uvemvane olukade lwalubavevisa. Inkosi uShaka ivezwe ngezenzo zayo, izenzo zayo ezobuqhawe. Ihlasela uNtombazi kwaDlovunga, ayesabi izimpisi, ayesabi izimfene, ayesabi ngisho uBalande. Yize yazi ukuthi akuyi olubuyayo kwaDlovunga, kodwa iqonda khona ngqo. KwaZwide obekade eyedelela lenkosi, uyabaleka ibhantshi ligcwala umoya.
Balingani bami nane bafundi, ngiyanithanda nisale kahle. Qhubekani-ke nabalingiswa abalandelayo, uZwide noNoluju. Senibonile angithi ukuthi kwenziwa kanjani. Uma uthisha ethanda akanikeze abafundi lokhu bakwenze njengomsebenzi wasekhaya. Nisale kahle.